Iyanikelela abantwana benkosi enkulu ekithi eKristu kaNazaretha. In the Bankulu. Koze isabatha semini siyophathela umfundisi uFuzi wasemangangeni ubose inkosisi. Ngiyakhetha inkosi enkulu yamaNazaretha asebuhleni unyazi lozulu wami. Yakhuleka enkosini yamakhosi unyazi lwezulu. Amen. Yakhuleka ungangezula. Amen. Yakhuleka esilweni mang paphalaza bangithethelele ongihlebelayo ukisilo kamakhoyisana kabonkulunkulu. Yakhuleka emakhosini aphethe izwe lakwaZulu. Ngibingelela abefundisi bonyazi lwezulu bonke ngezihlalo zabo. Ngibingelela abavangeli bonke bonyazi lwezulu ngezihlalo zabo. Ngibingelela abashumayeli abakhona enkonzweni yonyazi ngezihlalo zabo. Ngibingelela indlu enkulu yamaNazaretha asebuhleni. Ngibingelela indlu enkulu yamakhosi abusa izwe nabusa umhlaba. Ngibingelela abakhokheli abayingcwele bonyazi lwezulu. Ngibingelela abaphathi abaphethe intaba yepheza. Amen. Isibongo sami akekho ongasazi esishilo uNkulunkulu. Yeke lo ngisisho njalo. Ngolunye usuku kodwa ngaphamba ngisho bengithatha unobani athatha isihlabelelo sakhe asibeke phambi kwakhe. Sibeke phambi kwakhe isihlabelelo sakhe ukuze sikhulume kahle. Bese sivula kubaba mkhulu. Ivule nobani nengane ayivuli baba mkhulu ibuku baba mkhulu. Bese siqambe igama isihlabelelo sakho. Uthi inhliziyo yami. Igama lesihlabelelo wani? Ngiyabonga unyazi. Sibuke ngiwatatazile. Buka isihlabelelo sakho ogama laso inhliziyo yami. Umdluli umfundisi alungisa incwadi ethi ngenyanga yesikhombisa ekhuluma ngoJulayi ngikhohlwa isahluko nevesi ayifune ayithola gugu mase eyitholile ukwenziwani kuJulayi. Uyafunalo sikhuluma ngenganekwane umuntu ongelona Nazareth uzosikhuluma ngenganekwane. Buka isihlabelelo sakho uthi inhliziyo yami. Inhliziyo yami iphelele nonyazini. Inhliziyo yami iphelele yini onyazini. Amen. Iphelele. Amen. Iphelele. Amen. Mawibuka yavuma ukuthi iphelele. Amen. Iphelele inhliziyo yakho onyazini lwezulu. Amen. Buka inhliziyo yakho itshela ukuthi inalo iqiniso noma inenkohliso. Wena uzokhiphela answer. Uma siphelele bafotho onyazi lwezulu siphelele sibahle phambi konyazi lwezulu. Kodwa bengicela ukuthi nginika umuntu ihomework uJulayi hlasibe sibuye ngoJanuwari. Singabagcotshwa bakuleli ibandla. Sikhuleke emakhosini asisonta nawo kuleli ivangeli. Umgoqa loqothe asondelane nenkosi yakhe emphethe. Athi inkosi yesizwe ngiyokulela. Bathi abanye abefundisi ake sihlangane sibe imbumba sibophane ngecable tight
khona lento kuthiwa i-cable tight. I-cable tight uma ufose ngayo izinyo lokuqala ayihlehli noma ungakhali inyembezi. I-cable tight iyaphambili iqinise more kunakuqala. Ikhona endlini. Usayibuka inhliziyo yakho. Uma inhliziyo yakho inalo iqiniso, uma inhliziyo yami ikwazi ukuvuma isono, uma ikwazi inhliziyo yami ukuzwendlala phambi kaNkulunkulu naphambi kwabakithi naphambi kwabakomalume, yenyeledala inhliziyo yami ingavumi ukuba ngiguge ngelanga ngitentethelele ukuthi ngenze iphutha engakaze lenziwe abantu abakholwayo emhlabeni. Ngangayivuma inkonzo yothingo lwenkosazana, ngalala edodweni, ngalalela umbhobho owamemezayo. Igama lami nguMankele. Uma ivuma hlobo sami inhliziyo yakho ukuthi njengoyibuka nje isibhakasi phambi kwakho inkulu, incane, izaqile, inenoni, ingenani, uzawuvuma nini? Nazareth ngiyavuma. Angibangabikho enkonzweni yomlindelo onyazi. Othingo. Futhi unyazi lezulu ngake ngaqale nganingabaza. Unyazi lezulu lakhipha umhlangano uyaphezulu kwentaba, ngahlala ebuhleni, ngasale ngaduduza, ngasale ngalungisa amaNazaretha, ngawo amaNazaretha uNkulunkulu uphumile uye entabeni ahlale la silinde uNkulunkulu yayivuma inhliziyo yakho. Sitholile mdlongcwadi. Khuluma wena Nkosi yami, khuluma Incwadi kaNehemiya yesishiyagalombili endimeni ye-14. Bafumana kubhaliwe emthethweni kaJehova ayala ngaye uMose ukuba abantwana bakwa-Israyeli bahlale emadokodweni ngesikhathi somhlangano wenyanga yesikhombisa. Nyanga yesikhombisa yiphi? Ushambutheni kuthina. Luthweni unyazi kuthina. Isikhathi sokuhlukana kwekamu noJamenge nesipoli kuthiwa u7. Akwenzeki nomtholakala emgwaqweni ngo-past 7. Kwani inkulumo ekhulunywa uShembe athi amakholwa uyahlabelela. uShembe akanasikhathi sokucula. uShembe yakhuluma uthi uShembe vuma inhliziyo yami, uthi vuma ngimlandele. Uma ukuthi inhliziyo yakho ayikavumi njengoba uyibuka nje, nomfundisi umngoma wathelele ebusuku wakhonjiswa inhliziyo. Laheliswa phambi kumfundisi ethembekile. Wasethi umfundisi awukhombi yakho inhliziyo lezi inhliziyo.
Mfundisi yeke ukukholwa khomba inhliziyo yakho kulezi inhliziyo. Wamuhle umfundisi othembekile wayibheka wayibona inansi yami. Yabona mina ngoba umfundisi ngicwele spiritual inkotshiwe nansi amhliziyo. Kodwa no, you are spiritual. Akuyona yakho ngiyabona. Wajika wakhomba enye. Sasibangaki emlindelweni othi ningangizoli bafoti kwenkibuzo iqiniso nje. Sasibangaki ngoma khomba yakhe inhliziyo waveyikhomba kwathiwa kuyo yona leyo. Bangcwele ngicela ukubabaza futhi ngifisa bamfishane nawe ungilekelele ungibabazisa ngoba izwi lami namhlanje lithatha umkhuhlane. Kodwa bengifisa ukubabaza mina ukhali ikhohle. Kwencwadi eBhayibheli ethi uma nihamba kahle niwuphethe kahle umthetho kaNkulunkulu niqinise abatha niyawubona amakhosi. Nikhona amaNazaretha. Amen. Ihleko mani iphethe kahle niyawubona ngamakhosi. Ayongena kulowo muzi. Ayongena ehamba ngey'nqola ayisekho iy'nqola namhlanje. Sekuno-Mercedes Benz, sekuno-Jaguar, sekunama-Hyundai, sekuno-Toyota. Awukakaboni amakhosi wena? Eyakini inkosi ikhona la? Ikhona? Mayingekho ifonelwe iWhatsApp. Uthi I'm inviting you. Manazaretha yini ledala sihluleke kuyikhanya? Yini ledala wabukhuluma uphana into ongayazi uTikTok ukhuluma ngoshembe? Yini ledala ningababazi kuTikTok? Nivuma unyazi ukuthi unyazi luNkulunkulu ongaphezulu kwaNkulunkulu abakhona emhlabeni esibabonile nesingakaze sibabone. Ubani owaphupha laba badala nesabahamba emhlabeni? Owaphupha isilo kuthiwa siyabhajadiswa. Isilo samaZulu. Ubani owaphupha lokho aphamsisana? Bebetho baba mabephuma emakhaya beza kuJulayi bathi siyakofunda imithetho memdluli funde. Indoda nendoda ayibuki ihlabelele sayo umuntu ophamba abuka inhliziyo yakhe ukuthi iyavuma yini. Ubani wathi amadoda angabulali bayo? Avela bulaManazaretha asindisiwe emhlabeni. Isibaya sikhona ekhaya. Mawunenkinga ukhuluma nobani? Ngophela inkantolo yokuqala nala ubuya khona yokuqala uqala ungene esibayeni ufike ubike esibayeni nina bakithi naku umkhuhlane ungiphethe lapha ekhaya ukhaphi uvela nephi nina bakithi ngaphambi kokuba kushembe avumelekile uyakushembe uyonikela ungagalanga kini inkonzo yokuphila neyokuhlonipha iqala ekhaya. Amen. Nenzani pho? Nenzani? Umngami obhinqa isidwaba ngesabatha kuphela. Phana insuku akabhingi ulula inwele zakhe zibe zinhle alule amashiya akhe abe mahle alule inkophe zakhe zibe zinhle alule nezipho zakhe zibe zinhle afaneleke ngesabatha ubhinqa isidwaba uhlonipha abani? Ubani nto amlobola isonto noma abakithi usihlenge wesifundo semnyama lamhlongo. Uphelani ukuthandaza babo wakho. Njengoba lapha endlini nje uzonyazini ubikile yini kwabakini ukuthi ngiyaphuma ngicela ukuphuma mina bakithi ngiyakushembe hambani nami. Ubabonge okwala kwathandaza uNkulunkulu njalo. Ngelinye ilanga kuyafuna ukuthandaza ugogo wakho. Khona nebhato magogo wakho. Khona neso amazi umkhulu wakho.
khona nenhla angazi ngathi inhlanhla ngimephatha owazi baba wakhe kuphethe uJoseph ubani baba wakhe ubaba wami uJoseph mawumuzi uma wakhe athi uLosilila noma uDololo angazi hamba kanjani inkonzo yobuNazaretha iqala ekhaya amen akwenzeki ungene emanzini uphuma emanzini uqhubeke nesonto ungazange uyikhuluma indaba yakho nabakini njengoba ulapha endlini ugcina nini komalume wakho khona usakwazi komalume wakho ungakuphi noma waze ebuhleni khuluma wena Nkosi yami baba ngale sitale esifikile ebandleni ingane yentombazane icelana nemfana ngoJulayi umfana khipha obasket aba-15 aba-20 ngoJanuwari iyabuya izohlukanisa uyiwona umthetho nibangana isibona omunye ophethe le foni udula kuthiwa yini le foni edulayo yini iPhone awulona utebile lo ngisho lokho ibobhasi abawu-10 kayisene ndaba naye kuthiwa ngomthetho wesonto uyavuma yini uhlukanise insizwa nentombi kuthiwa labafana bami engibazalayo agane intombi yokuqalanga umfundisi umbhele eduze kwami ishadi iqhoyise bekuhle bazala ingane ezimbili bese yeka ungaliphathi ngeze igama kaJehova uNkulunkulu wakho ithini imndeni ekanselene nomhlaba wangakini usulahla ingane yomuntu usubone enye awuliphathe ngeze igama kaShembe usalibabaza noma uyalibulala afunde emdlulu ufunde ulosihlanga namhlanje funda ke emdlulu ufunde ukulungiselela isabatha nakho ke akuphelele inhlamvu yelanga isekhona ngolosihlanu uzwile ukushona kwelanga umlilo ucishwe ukushona kwenhlamvu yelanga ya ukuhlambulukela isabatha kusukela emzimbeni ugezwe ngamanzi nasekugqokeni ihembe elimhlophe yazi linjani ofakile nengubo yesabatha emhlophe umNazaretha yazi imkhono ikhawule esihlakaleni ubudu khawule emaqakaleni umuntu akavunyelwe emthethweni ukugeza umzimba nekhanda ngosuku lwesabatha awuvanga ngeneshaweni wena haleluya qhubeka ngibata akufuneki umuntu adle into eshisayo ephekwe ngosuku lwesabatha yazi ukudla okuphekelwa isabatha akufudunyezwa yazi kudliwa kunjalo noma selidlulile isabatha yakundaba esontweni leyo enginayo ngizoyibeka funda mdlulu funda akakafundi kahle ningasebenzi namunye umsebenzi ngosuku lwesabatha ningabasi umlilo ezindlini zenu ngosuku lwesabatha kepha gcinani usuku lwesabatha lube ingcwele njengoba ngayala oyihlobeni kodwa balalelanga ngakho uJehova walibusisa usuku lwesikhombisa
walenza laba ingcwele ningasebenzi namunye umsebenzi ngalo. ya Umthetho kaJehova awumvumeli umuntu ukuba akhiphe imali esikhwameni sakhe ngosuku lweSabatha ukuthenga ngayo nokukhokhela omunye umuntu isikweletu. Akudluli iSabatha kuqala anduba athenge ngayo akuthandayo, lowo ngumthetho opheleleyo. Yabonga. Uyabizwa. Siso. Ushayib umengene uNkulunkulu engayikhuluma lonke emva kweminyaka emingaki. Sasibawuza ukuthi ngithini. Ngoba bakini abakuvumelanga ukuthi ungizwe. Noma ungafisa ungizwa. Kodwa bakini mabengavumanga ngeke ungizwe uzobuka mina. Uyabizwa. Siso. Nazareth Baptist Church lasebuhleni uyilunga lasebuhleni unenkinga yokuthi ube nenhlanhla ngisho ubaba wakho angazange abe nayo nokhokho wakho angazange abe nayo nomkhulu wakho angazange abe nayo yokuthi ukwazi ukuthi uhlale kanye nesilo. Uhlale kanye nesilo. Isilo sethekithi esithi manje phambi sithi mina ngiyilunga le Nazareth Baptist Church lasebuhleni. Awuboni wena ubhizi ubuka izono zabantu, yeke izono zabantu. Babazi inhlanhla benayo ngisho ihlanga zanga zabenayo ibabaze onhlanga. Wenzani? Namhlanje unyazi luhleli izilo ezibili phakathi epulpit. Ubona unyazi into yokuganga wena. Ubona unyazi into yokuganga. Ophelele pho mama. Ekade bebaba bemgidini bathi inkonzoni le hlulisa inkonzo. Inkonzoni hlulisa inkonzo. Ukholo luno le hlulisa inkonzo. Inhliziyo ngamzwana uThixo lidweba leli tempele wangikhona unyazo inyanga izulu idwebe senzansi ngangikhona kwabuza namadoda aqoqa baba ubone kahle bayophuma babantu abogcwala la kwaba amasonto amabili kuthe kwelesithathu lagcwala itempele alibonga unyazi. Ngamzukwane kudwetshwa leli ngangikhona. Nanga lahamba uThixo lwechitha. Lasa ikatolo esathi le brown nebluwe elimnyama limthende. Lafaka ibhata sibiyalo lahamba lachitha. Lachitha bashona enzansi. Sabuzana ukuthi hey kahle ubaba lojabula kikhona nanti sakameni baba bakwepha lathi khona nanti abo nangibabe dlithafa lokho lenkosi yamakade sathini enkosini bakwepha lolejiya lapho lathi ya ubona ke
nali thempeli nalibona ngakanani kodwa baba ulikhulu ngokho kodwa ulazilancane ngani khona ngo lehlahla ndakaManazaretha usabuko isono somunye umuntu njengoba kodwa nje emakhaya wena akazuyibona indoda lapha enzansi egqoka umNazaretha odabukile nje ongemuhle okhrimwayo ohebuwe ephukweni edabukisayo efika iguqe phambi kwakho kanti Nkosi isipiloti bisithi le ndoda liyithizwe enkosi awazi wena lonhlanhla wena sonke kusayisikhathi uNkulunkulu ayovula kanhlanje uzofika ekhaya ugenqeza ungaphethe lutho ngoba ayibangabikho imali yamaqanda ufika kuvuka ngebusuku uyenkosi uDodi ufika kuvuka nje ufuna umuntu ozombingelela usabona athi yebo bese ngiyakuthanda yena lethala baba udumo ngangamanyama isilo samazulu siyilunga leNazaretha Baptist Church sibhabhasiwe ebuhleni sibhabhadiswa unyazi awavumi baba sa Sabatha esontweni ulotholwa isonto nomlotholwa bakini njengoba wena udivorce umkakho umkoshile uthelwe ngenyongo ubenayo yini inyongo yokusula inyongo usihamba ushamqoshe ekhaya uyithathe ebula inyongo ubane ufakazi wakho wenzeke kanjani ukhoyise ngenkomo ezisithupha bese usola imbuzi yokubika umfazi wakho ekhaya umfazi ongabikile akabathola abantwana uboneke nabanye abantwana uguqe kuseni nasemini kuseni wena ongazange umbike umfazi waba nodumo lomshado inkomo zayisithupha hey sayidla inyama ngasibanibani kodwa bangabikho imbuzi yokumbika ayibangabikho imbuzi iyabika udwele ayibangabikho imbuzi haleluya amen ulungile inkomo lewayihlangwa mntwana umkhoyisa yayithethelele kuba into ebika umfazi emsamo imrejista imenza lo mfazi angabe unkosikazi akushiyeke ukuthi umuntu umfazi oshada omfundisi wafaka iring unkosikazi lo umfazi umuntu ofazi kubo ukuthi ngiyafa namhlanje ukuba usibongile wakwaShozi namhlanje nginegama elisha lokuthi uMashozi wakwaMpele amen umngane lokho sazothena naye ukhamba nakini esephelele ushade naye khona la ehostela zawushaya khona lapha emgwaqweni kwakasho umgwaqo wavalwa umswali okhoyise unkosikazi wakho azikho izalukwazi ezawugada umngakho wavula khoyise nje kwaphike kwemgwaqweni uzafuna unyathela imoto ohamba neyimoto yikho umngakho ehamba nje umswali akhoyisa ngawo wahamba neyimoto ubone wena ungasiyeni indoda awekho amadoda omndeni akuyalile Windows mokhuluma umfana uganwa ingane yomuntu ingabikho indoda ezokuyala hayi umuntu wesilisa indoda nomuntu wesilisa kwehlukene indoda iba indoda amen iba yini indoda iba indoda umuntu wesilisa uba umuntu wesilisa umuntu wesilisa umthola kashisa nyama edushisa nyama akazazi ingane edleni ekhaya
ayidla inyama azoconse isobho noma umhluzi we-full force kodwa ekhaya ayidliwe inyama kudliwa u-200 rand wekabishi wenzani udushisa nyama indoda iba indoda ithemba uNkulunkulu ophambi kwethu unyaphezulu indoda leyo indoda akwenzeki ithatha abafazi bayo ithatha incwadi inikeze umakoti omncane ithatha omdala ingamniki incwadi inkosana izala kanye izala umfazi omdala inkosana alibonge inkosazana izala kanye ayizala kabi iba wazi inkosazana alibonge unyaka manje wenzani mawufika ukufa izothi yasukuma inkosana ikhomba ithuna lakho bese ethi lo mncane umfana athi hayi mina ngiphethe incwadi yama yani mfana i-wedding certificate amakhosikazi akho uma angenelanga uyakuliphi izulu ngoba inkosikazi akho meganini akahlale ogqokweni olodwa ntambama mntakwethu esethi ugqoko lomndeni engasekho umuntu sebedla nje sekusukuma umnikazi khona umnikazi namhlanje ummese uphethwe uMasibanibani sika Masibanibani namhlanje ummese uphethwe uMasibanibani ayiqonya badle bese beqeda bese khipha amavene bese shaya ingoma yakubo kodwa bamuzi ubona ke bolithina akalazi wazi inkosi ethi makade simphambi kwakhe lithina lake niho elake lithayeza yeza mahafu kathona kushela kithi siyayeza lithina lake Nkosi yethu singaba bazokuzophondo lendlovu Wingozi ugebelelo lini yoklina kwabheka bezayo emathuneni uzinya izwi lonyazi lezulu kini amathuna kini ungawatentele ugcinani imthetho emathuneni akini njalo ukhuluma kangaka sontweni ukwazi ukubona izono zabafundisi sibona uwe uzongena ku-TikTok nezono zabafundisi umbuzo wami uthi asikaze sibone ufaka isiphanda senyongo ngicela nini ingozi akini ukudlela wena uyathanda komsakubo njengamanje akamfonela amlande nomfazi owasha indoda wahamba waya kamathandaziyo akayifonela aqolise kuyo kungaze kuvalwe usuku lokuvala wena antethelelene nomfazi wakho nendoda yakho antethelele angikhulumi inkosazana inkosazana eNazaretha ithi phelele uthando lendoda nomfana athi phelele uthando kwenzeke kanjani Manazaretha ngithenge asonihlabelele inhliziyo buka inhliziyo yakho ufanele nubala khona kona umndeni ubheleni nijobhoze emndenini nabafowenu bakubonge uphinga encane inkonyane mfana ukhipha ingane yakho encane inkonyane omafola konakale ongemuva athi konakele ubheleni ukuma uthi ngiyambonga lo mfazi ongenayo kama leko salibongo ayifuni kuthi umfikele usukideka ngabi usuthathazeka ngabi zifune buka inhliziyo yakho lephambi kwakho kuthi yavuma yini uNkulunkulu engimbone eSwazini
hawu maNazaretha asamzokwenza ama-passport niyobona izikha esiyibona akena uNkulunkulu osesiwazi uyamangalisa khona ingilazi nezakhiwo zafakwa khona i-social gadayo yakubona ekhuluma nomuntu likubingelela ayicwayizi lo muntu nangithi udoli hayibo wathi ngithi kodwa washutha kushutha emagugwini apha wethu amagugu iphi monakho iphi jipa iphi tandabheki madoda ibivele phezulu inyanga yethu kwitandabheki ivele phezulu inkokomane zonza nini umcimbi wokubonga yaye ngayizolo yasixoxela isonto sesiqedile ngezando nangamafosholo nangemkhono saqeda ibani esuma umthatho enda yama yathi mina ngadodwa nomfowethu wena usubhodongo wakho shembe soyibonga nini inyanga yezulu singaka nje inyanga yezulu amen sibangaka nje inyanga yezulu amen lezi imfundiso ekhona esontweni ezenyanga yezulu amen nabantu abahlala ngesontweni abenyanga yezulu amen mtshela umngakho uthi mngami ukanile manje uphelela ngikhoyisile kukhona okunye usakufuna cha fihla ingingila amen fihla ingingila ayikho le indoda othi umngami ame eveze ingingila ingingila umngami into edlulela ngabe ingingila madoda yabibuko nombani ingingila ingingila ahambe nje ngayo eganeni ingingila wena uyathanda ngiyabonga Nkosi yasemhleni ngibonga ukuthi inkosi ngiphambi kwakho futhi ngiyabonga Nkosi ukuthi izitha nginazo mangingenazo izitha angakabambi masubambile ngempela wakhatha onyazini ubona ngezitha usufikile onyazini lezulu amen njengoba ngakho esakuthanda bonke njengemali awakafiki onyazini lezulu balinde kuqala bakuzonde uzobusuqala ukubavaramu shiza uzubamba subona ngani mabe ngakakuthuki nje akwakafiki kushembe fanele bakuthuke uthi uyabonga Jehova sengiphelele ngiyabonga nyazi lwezulu ukhumbule obaba mabe ngaqambela amanga akwakafiki onyazini Nkosi busabe ezwini siyabonga amazwi nesothovu inkosi izimbusise sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu 25 125 sizocela umfundisi ungubane asemanguza sola isihlabelelo inkosi imbusise umkhitho abantu bonke kusasa ngolesithathu kuyokuba nenkonzo yabhebezayo inkosi imbusise amen